Labodokotela abangaqashiwe KwaZulu Natal bebebhikisha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo esifundazweni. Bebephethe izingqwembe ezibhalwe ukuthi umengameli wakulelizwe wayekhuluma amampunge ngesikhathi ethi ngosuku lokuqala lwenyanga ephezulu bayobe sebeqashiwe bonke labodokotela. We have not seen any progress in recruitment. While there has been assurances from the Ministers of Health and of Finance and the President regarding the hiring of doctors by the April 1st, in light of this being the year of general elections, we are wondering if this was merely a political move to capitalize at the expense of the basic human rights. Labodokotela bathi abasathembi lutho eshiwo abaholi bakulelizwe. Unfortunately, we just can't trust their word anymore. I mean, you can't expect us to go home. Go home to do what exactly? You know, we need to make sure that we are hired so that we can serve the people of South Africa. Nabantu bakuleli banxusa uhulumeni ukuthi ayisukumele indaba yokungabikho kodokotela abanele. Khona kunzima impela ngoba yini omunye umuntu ugcine seshonile enganakwanga ngoba yini ube khona odokotela ngabe usheshe abonakala itholakale nenkinga naye. Ugovernment ifele mawusiza ngempela baqashe odokotela siyabadinga. Into engiyibona ngibona i-disaster ngisebenzise mina ama-private hospitals because uma ngigula ngazi kahle awulukusize ngalithola kuma-government hospital. Namhlanje labodokotela batshelwe ukuthi bebekezele njengoba umnyango usematasa nokubala izikhala zodokotela ezibhedlela nasemtholampilo esifundazweni. Kodwa bona bathi bazoqhubeka nokubhikisha bayoze baqashwe.